Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo Sihloniphe Isizwe Sakwa Sibiya. Uvele Enkantolo Odlwengule Umzukulu kanti obuleli iphoyisa emthunzini uvele Enkantolo. Lezi izindaba ze1KZN TV kanti wena usifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uhlonishwe ngokhanjelwa ngongangezwe lakhe umcimbi wenkosi yesizwe Sakwa Sibiya kwakhipha unyawo ophongolo uThamsanqa Sibiya lapho bebingaza khona iminyaka engama40 ahlala esihlalweni. Indlula mithi amakhosi yethula inkulumo kulomcimbi yenxusa isizwe sikaZulu ukuthi singabi nexhala ngodaba lokuqokwa kukaNdunankulu kaZulu okufanele angene ezicathulweni zikaMntwana wakaphinda angene. Isilo samabandla wonke indlula mithi yamakhosi ibongele inkosi uThamsanqa Sibiya okwakhipha unyawo ophongolo ngeminyaka seyihlalile esihlalweni sobukhosi njengoba ke bekuqhubeka umcimbi wokubungaza leminyaka. Kanti ke phakathi kwezinto ezithe zahlaluka kwenkulumo yesilo yilapho ke sinxuse khona isizwe ukuba ke sibeke phansi umoya ngokuqokwa kaNdunankulu kaZulu. Ngiyazi ukuthi nathi siseneyinselela okusamele sidlule kuzo emva kokuhamba kukaNdunankulu kaZulu. Kodwa ngiyanibongela nina bokunene ukuthi isilo senu kuleli viki simkhethile uNdunankulu wenu belula kuso. Ngalamazwi ngithi isizwe sikaMageba sizwe sikaPhunga singakujahi thina lokho njengamanje. Samele sihlale phansi sindlunkulu sihlale phansi singamakhosi asendlunkulu sihlale phansi siyisizwe bese sikhetha ke esimthembayo nesibona ukuthi uyosimela njengesizwe njengendlunkulu futhi njengobukhosi obukhona obuyisihlalo. Inkosi yesizwe Sakwa Sibiya inkosi uThamsanqa Sibiya ekhuluma nabezindaba ukhaleke ngobunzima bokulwela umhlaba wesizwe sakhe esola uhulumeni ngokuconsela amathe. Kwadlalwa ngomkhulu unqaza amabululu kwabezizwe badlala ngaye bamephuca izwe lakhe baphakamisa amakhosi phezu kwezwe lakhe. Maze kuphakanyiswe lamakhosi bamephuca umhlabathi wakhe. Manje ke uhulumeni ufuna ukusika udabudabule phakathi aphe laba bantu abayizingane zakhe amatshwela akhe awashoshisayo. Ngithi ke mina ke cha angivumi kuze kube manje. Njengoba ke sekuvamile ukuthi ke kube nembango ezikhundla nxashana kukhona umholo osedlulile emhlabeni. Isizwe Sakwa Sibiya sithi ke sikulobe phansi konke ukuyokwenzeka esigabeni ke sobukhosi. Yingakho kunalento le asebeyibiza ngokuthi ngesilungu yi-family tree okuyisihlahla sobukhosi. Manje ke makunalesi sihlahla sobukhosi kufanele sedlulele ke entsheni nakubo bonke abantu bathenge le ncwadi ena wonke umlando wakwaSibiya ukuze ke manje kungabi bikho ozodideka ukuthi manje ubani inkosi. Ezindabeni ze1KZN TV kubika umqondisi Miyeni ngesophongolo kwakhipha unyawo. Uvele kafishane enkantolo kamantshi asemzumbo wesiliso solwa ngokudlwengule ephindelela umzukulu wakhe oneminyaka eyi16 endaweni yasemthwalume esigodini sasenkambeni. Umama womntwana ongeke simdalulu ukuvikela umntwana uthi ufuna ubaba wakhe agwetshwe ngesenzo sakhe sobulwane njengoba ke ubemhlumeza umzukulu wakhe. Ngaphandle kwenkantolo bebhikisha amalungu eWomen of Umthwalume nokuyinhlangano elwisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane bephikisa ke ukuthi umsolwa athole ibheyili. Umkhulu ohlukumeze ephindelela umzukulu wakhe oneminyaka eyi16 endaweni yasemthwalume ubingelela imantshi yasemzumbe ebhekene necala lokudlwengula. Umama womntwana engeke simdalulu ukuvikela umntwana uthi isenzo sika baba wakhe simethuse kakhulu ngoba ubemethemba. Uthi ufuna bhadle ejele ngalesi senzo njengoba umntwana wakhe sezame nokuzibulala.
Ngisendela imessage ngani ngitshela ukuthi umkhulu ikhathele ukuhlukumezwa umkhulu uyayithinta. Yaphuza amaphilisi ke emva kwalokho ngathi ngibithe ngithi ngiyaresponda ayisekho bese esibhedlela. Ya esibhedlela ke yabuya sasikhuluma naye yasitshena leyo nto ukuthi umkhulu uyithinta amabele nama private parts. Yase yachaza ke lekuveze khona ukuthi baba umkhulu khona uke wayifaka into yakhe enkomeni yakhe. Yebo baba wami ngizalayo bengalindele kungishokhe kakhulu. Mangabe ukuthi manje imthole necala ngiyafisa ukuthi aboshwe. Owawumeni ofumthwalume abebebhekisha ngaphandle kwenkantolo uthi abafuna umsolo athola ibheyili. Sizophikisa ibheyili kumsolwa owaziwa ngobaba uNkala okusolakala ukuthi warayipha umntwana umzukulu wakhe ona 16 years. Sizothi ibheyili ayimfanele ukuthi angabuyeza emphakathini ngesenzo sakhe. Ngabuza ukuthi wayekhala wasethe ufuna ukukhuluma iqiniso. Waseyasho ukuthi umkhulu uqalile ukuthi amthinta amabele, amthinta izinqa, amthinta kwi-private party, emncenga ukuthi abalale naye. Okena pheke eselala naye. Uweforum eliswana nobugebengu umthwalume uthi abahambisani nabesilisa abahlukumeza izingane nabantu besifazane. Siphatheke kambe thina njengamadoda abheka umphakathi emthwalume. Sibona abantu besifazane behlukumezeka ngohlobo olumangalisayo. Ingakho sisukuma imini nobusuku asilali. Ngeke ngisho ukuthi amadoda labo bantu abangcolisa umthwalume, abantu besilisa ngempela labo bantu labo ngithi njengoba silwisana nobugebengu ngithi phansi ngaba sibadinge emthwalume. Icala libe selichithwa yile nkantolo ngenxa yokushoda kobufakazi. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuzamando sicele ngisemzumbe. Inkantolo ephakeme yasemthunzini ihlehlisele umhlazi ngama-30 kuLwezi ukulalela kwecala lokubulawa kwephoyisa ukhuleka Ntinga kanye ke nomngani wakhe uMpendulo Ansa Mdluli obesebenza lestation samaphoyisa eMpangeni. Kuzokhumbuleka ukuthi umsolwa wokuqala noqavile kuleli cala unkosikazi wali iphoyisa uNtinga. Inkantolo ephakeme yasemthunzini ilihlelisele kumhlazi ngama-30 kuLwezi ukulaleka kwecala labasolwa ababili okunguNtomzodwa Ntinga kanye noSamkelo Mpanza ababhekeneke necala lokubulala iphoyisa warrant officer Nkosinathi Ntinga kanye ke nomngani wakhe uMpendulo Ansa Mdluli ekuqaleni kwenyanga August kulonyaka. Kuzokhumbuleka ukuthi ke uNtinga benomngani wakhe uMdluli bathunjwa ngabantu besemzini kaNtinga bahamba nabo nokwagcina ke ngokuthi ku warrant officer Ntinga isidumbu sakhe sitholakala ke sidutshuliwe eseshonile isidumbu sakhe salahlwa ngasewusebeni lomfulu umsunduze kwesakamthethwa kwathi uMdluli yena watholakala ke enamanxeba okulimala kabi naye ke wagcina esedlulile emhlabeni. Ngemuva ke kophenyo lwamaphoyisa kwabeke sekuboshwe unkosikazi kaNtinga naye ke oyiphoyisa kanye ke nenkabi uSamkelo Mpanza umsolwa wesithathu kuleli cala yena uphenduke ufakazi wombuso kanti kumsolwa wesine yena usagcoleka amathafana manje. Namuhla ke abasolwa babili umsolwa wokuqala nowesibili uNtomzodwa Ntinga nenkabi uSamkelo Mpanza bebevele ke okokuqala enkantolo ephakeme yasemthunzini nokuyilapho ke libe selihlehliselwa ukuze ke umshoshisi akwazi ukuthi ke aqoqe istatement. Ecaleni lokubulala likaNtinga noMdluli lapho abasolwa babenqatshelwe khona ibheli eMpangeni Magistrates Court lihlela umhla ka-30 November 2023 ngoba kukhona istatement umshushisi asafuna ukusiqoqa. Oyedwa wabasolwa usejikile waba usection 204 witness. Usection 204 witness womunye ke lapho kusuke ewumsolwa eseshintsha eba umunye wofakazi. So manje lo munye akakatholakali namanje okuyena osolwa ngokuthi wayethandana noMrs Ntinga. Icala lihlehlele umhla ka-30 November namhlanje kade besemthunzini High Court la bebezobingelela khona ijaji 30 November 2023. Lezi izindaba zo1 KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisemthunzini. Umeya kumasipala umngeni uChris Papaz uthi umsindo ongemuhle nobukhona ngegama lakhe ngenyanga edlule awuzange nakancane uphazamise ukusebenzela umphakathi nokulethwa ke kwezidingo. UPapaz usho kanje eThekwini kade kunomcimbi waleli iqembu wokwethula umkhankaso wokugqugquzela abantu ukuthi babhalisele ukuvota okuzoba mhlazi 18 kuya kumhlazi 19 kuyo lenyanga. Lo meya uthi zonke izinhlelo zentuthuko zihamba ngohlelo lwabo. Umsindo bukhona ngezinsolo ngegama lakhe
asiphazamisanga lutho. Yeah, sekuthula ngolunye usuku waphuma abantu mhlawumbe abawu50 befuna ukuphasa kahle but abamtholanga. But yes, bekunomsindo lapho ababuyanga. Ngathola incwadi ku-public protector siphendulile and kuthule manje. So yeah, uma abantu bafuna ukukhipha izinto ezinganabufakazi vele into izogcina ingakwenzeka noma ingaqhubeki. Upapas uthi ukuphumela obala ngobufakazi yikona okumhlengile kulaba bebezama ukungcolisa igama lakhe ezinkundleni zokuxhumana. Yes, kwaba khona i-meeting ngaphakathi kwaba ama-officials naka-Cocta and then u-public protector nayo futhi waphendula I think ube kumchunu ngoba uyena wenza ama-allegations. So ngathola incwadi babecela i-evidence but vele yonke into vele singiyikhiphile. I did something on ama-radio stations, nama-TV stations, newspapers. So ayikho into engiyifihlile ngayikhipha. Abantu beloko bexhumela izinto ku-Facebook. Kunama engibabiza ama-faceless and nameless profiles. And kulula vele uthi ukhipha into bese unganabufakazi. So ngazidefenda ngeqiniso ngazidefenda nobufakazi and yeah kwathula njengokubona ngiboshiwe. Ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuthula umkhankaso wokuqoquzela abantu ukubhalisela ukuvota, umholo leli qembu ubese iqoquzela amalungu ngokuthi asebenza ngokusikhandla uma sebenqenqe ivote umuzi ngomuzi kuzona zonke izifunda ezikhona KwaZulu Natal. I want them to feel the ground shaking, just like it's going to shake next year when we take control. And I don't want them to only feel the shaking here in eThekwini. I want them to feel the shaking in Umtuba. I want them to feel the shaking in Ugu. I want them to feel the shaking in Umpongolo. I want them to feel the shaking in Mkanyakude. So are you going to help me? Let's make sure they don't only hear us, but they feel us. Kanti namhlanje leli qembu libe selithula umkhankaso walo wokufaka amabhodi anobuso baloyo ozobamela kweSkandunankulu wesifundazwe iKwaZulu Natal okhethweni lukazwelonke langonyaka ozayo. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ake sigwinyamathe silindele masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Isilo Sihloniphe Isizwe Sakwa Sibiya uvele Enkantolo Odlwengule Umzukulu kanti obulele iphoyisa emthunzini uvele Enkantolo. Amaqembu aphikisayo ngaphansi kamasipala iTheku asephonsele inselelo yokweseka isiphakamiso sokuba kuguqulwe igama lalomkhandlu udolobha uqanjwe ngaloyo bengundunankulu kaZulu nomsungulu weqembu iIFP inkosi uMangosuthu Obuthelezi njengendlela yokumhlonipha kanye nokuqhakambisa amagalelo akhe. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yesifundazwe yokukhumbula ushenge ebibanjelwe enkundleni yezemidlalo iPrincess Magogo kwaMashu. Njengoba iningi lamalungu omphakathi ikakhulukazi amalungu eqembu IFP engakwazanga ukuyofihla umntwana okwaphinda ngene ngenyanga uMandulo, leli qembu libambe inkonzo yesikhumbuzo sakhe ukunika labo ithuba lokubhodla. Ziqhubekile izinkulumo zokuqhakambisa ubuqhawe nobuqotho bukashenge nokulapho umholi weqembu leChinies eKwaZulu Natal ephakamise uguqulwa kwegama lomkhandlu iTheku uqanjwe ngoshenge ukumhlonipha. Umbuzo enginawo ngotshe sidlulwa yini ukubiza iTheku ngomntwana waphinda ngene? iANC ayikho emandleni la eThekwini. Mina ngicela inselelo nje kumaqembu ezepoti yakho nemkhandlu eTheku. Ngizoyifaka mina emotion sintsha umkhandlu eTheku sibize ngomntwana waphinda ngene. Bengicela amaqembu akhona la ezepolitiki ayisupport emotion ngoba iANC ayinawo amandla iyodwa. Masibambisene singakwazi ukonalisha umntwana ngomkhandlu weTheku uwona metro omkhulu KwaZulu Natal. Kuzokhumbuleka ukuthi uShengu ukhothame ngosuku okwabe kubanjwe ngalo umkhosi womhlanga nokwaphoqa ukubungaqhubeki njengokwejwayelekile kanti amalunga leli qembu abephume ngobuningi bawo
azokelise umuzwa wawo ngempilo yalomholi. Ngizokhumbula kakhulu ukumela lesizwe sethu thina maZulu nokumela thina maZulu nje kube sibe isizwe sikhona nesiqhenyayo ngobuzulu bethu. Kuningi ushenga senzela kona njoba kuningi kakhulu ngeke kwale mntanami imfundo ushenga ubamba phambili kuyona nasemasikweni bethu ushenga ubamba phambili khona uvuse nobe sekufile wakuvusa. Ngikhumbula okunye nje nokumlando omkhulu ngezwe lasengwavuma uhulumeni wamabhunu ayesefuna ukunikeza amaswazi kodwa ushenge wakumela ngeinyawo lokho. Siyamkhumbula ushenge ngezinto asenzela zona, sinezikole, sinezindlu, sinezitolo, sinamalokishi, sinako konke ngoshenge. Shenge sokalisa sohlala sikhumbula njalo. Njengoba sehambile umntwana sesiyabuka ukuthi ke sesimiphike manje njengoba sesikhulunywa nangongonya ama-trust ukuthi emakhaya sesiyogqilazela. Yilokho engikukhalela kakhulu ngomntwana uhamba kwayo nanobuhlakani bakho ukuthi asizophinde sikubone. Amakhosi, izinduna, abaholi bamaqembu ehlukene, abantwana basendlunkulu nabo babe yingxenye yalenkonzo. Umholi we-IFP ugcizelele ukuthi ke bazola kunqamuka izandla ukuvikela lokhu umntwana abeqhakambisa. Shenge konke okwenzile osekungamagugu ethu okufaka indlunkulu kaZulu namakhosi ethu sizokulwela sikuvikele kuze kube sekugcineni. Bo comrade angenika isiqiniseko egameni lesigungu sikazwelonke se-IFP, iqembu le-IFP asakhela lona umntwana kwaphindangene nosekuyikhaya labantu baseningizimu neAfrika lisazophila isikhathi eside linqobe inketho lize ligcine seliphethe izwe lase South Africa. Kanti indodana kaButhelezi umntwana uzozifa uthi ke okubalekile manje ukuvikela leli qembu nobumbano lwalo. The most pressing concern of the IFP in this era beyond Umntwana's lifetime is to protect the IFP's legacy and to protect its unity. That is the only way that we will be able to give South Africa what she so desperately needs: honest leadership, a clear vision, and confidence based on a solid foundation of experience. Let us remember, therefore, who Umntwana was. Whilst we are mourning, it's important to keep reminding ourselves who Umntwana was. Ezindabeni zeKZN TV, kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ubuholi be-EFF kulesifundazwe sebiyalele ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nokunakekelwa kwemvelo uSiboniso Duma ngokuthi ke anike undunankulu noMusa Dube Ncube isithunzi simfanele. Lokhu kulandela ividiyo yombungazo wendebe yamabhokobhoko okubonakala ke uDuma eqoqula indebe kodwa umphathi wohlelo ebebize undunankulu. Emva komsindo osuke enkundleni zokuxhumana mayelana nale video, iqembu i-EFF lesifundazwe libe selikhipha istatement lizokalisa ukugxeka isenzo sikangqongqoshe uDuma. Sinayekela okhulumela leli qembu ozosithatha sibeke mayelana nokuthi njengoba kunembono ehlukene ngokuthi yona i-EFF ingena kanjani eyintweni kahulumeni njoba ziningi izinto eyivezile kusona lesi statement. Mazwi siyabonga ngesikhathi sakho, siyakubingelela indabeni zethu. Sibonga kakhulu, sibingelele nabalaleli emakhaya. Kunokuhlukana kwembono mayelana nestatement enisikhiphile ngesenzo senzakala esibonakala kade iqoqule indebe yomhlaba phakathi kukandunankulu kanjalo nongqongqoshe uDuma. Imbono eyahlukene eyaye iveze ngazuthi njengoba lento kuyinto kahulumeni ngala kwipolitics kungena kanjani. Njengoba usho nje ama-Springboks akusiyo ispoon se-ANC esihlala e-office laDuma. It's a national asset. It was a national program actioned by the national government.
in our province, which then mean ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natal needed to preside over that. And then uPremier waKwaZulu-Natal as a highest authority eKZN uyena obekufanele abe khona lapho azopreside. So okokuqala understand ukuthi uDuma MEC waka economic development ubefunani lapha because bonke abanye MEC bebengekho, but uPremier was there on an authority of being the Premier. Kuyaba even uprogram director uyasho kule program ukuthi Premier thatha ikhaphu uyiphakamisa ungenapho uDuma lapho ukuthi yena phakamisa ikhaphu, and ukusiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi uyabona ukuthi ngisho isidima sika Premier sesehlile uwehliswa isithunzi live on television kubuka isizwe sonke uDuma emehlisa isithunzi, and akaqali uzokhumbula ukuthi kuye kwaba nomcimbi la eICC lapho kade khona abafundi bekomeliswa ngokwenza kahle kwakunakhona kuyiprogram ye-provincial government. Abafundi kwakuPremier who was supposed to hand over ama gift to abafundi, but uDuma was there as MEC wa economic development ungenaphi entweni zaka education, because we would understand ukuthi kwakhona uMEC wa education no Premier. So uDuma unayo lento ukuthi ahleze ufuna uovershadow uPremier, and uyenza lento just because uMrs Nomusa Dube umuntu wesimama. Ukube bekumuntu wesilisa ongabe uPremier waKwaZulu-Natal, uDuma would not be conducting himself ngandlela ayiconducta ngayo. So we are calling him out sithi akayeke lento ayenzayo useqalile kaningi. Just another example, emngcwabeni ebakhona ye-provincial government la kwe-province whereby umuntu umeshonile njengoMampisi uClive Parker and them uma benikezwe i-state funeral, i-provincial state funeral, latest bekumJ waseyadini. Ukufika kwiprogram ubona ukuthi umuntu ozo-addressa ozonika i-obituary ozonikeza i-eulogy, it's the Premier of KwaZulu-Natal. Then uma seqedile uPremier fanele ngabe uhlelo seliyavala sihambe semathuneni, but uDuma would want to speak after the Premier. Ethinto okhulumela umnyango kaDuma uveza ukuthi abanakho ukuphawula bangakwenza mayelana nalolu daba. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uhlangabeza ingosi yomnotho na kanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mbukele mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Isilo Sihloniphe Isizwe Sakwa Sibiya uvele enkantolo Odlwengule Umzukulu kanti obulele iphoyisa emthunzini uvele enkantolo. Kuleli qophelo ake samkelana nayi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.24 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-22.60 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.59 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,987.06 i-ounce kuthi uwela ongahluziwe ube u-$84.89 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezimidlalo. Alokho engene njalo amazwe enduduzo kulandela ukwedlula emhlabeni kalowo bengumdlalo wamaZulu FC ubonginkosi Mdeva Ntuli. uNtuli ke kugcine kumanele ukufa esibhedlela esizimele eMgungundlovu ngesonto nokuvela ukuthi ubenesifo somdlavuza. Abathandi bebhola bakuleli basale beshaqekile emva kokuzwa izindaba zokwedlula emhlabeni kwalomdlali obengalibheki ipali. Okhulumela ke uSuthu uPhilani Pro Ndlela uthi bebesabhekela ukukhulu kuNtuli. Iqembu laKwaZulu-Natal amaZulu FC agubezelwe yifu elimnyama kulandela ukudlula emhlabeni komgadli walo ubonginkosi Mdeva Ntuli obeneminyaka engama-32. Lo mgadli kuvela ukuthi uthathwe isifo somdlavuza esesibhedlela esizimele eMgungundlovu. uNtuli odabuka eMgungundlovu bekusabhekwe lukhulu kuye eqenjini loSuthu njengoba bengalibheki ipali. Izindaba ezibhlungu ke lezi sesitholile izolo ntambama ngokudlula emhlabeni kukamgadli wethu ubongi wakaNtuli. Nokho ke ukugula bekumqinile yena isikhathi esifushane kodwa futhi besinethemba lokuthi uzolulama ngoba bekuyinsizwa lebinespendi kakhulu nesikhulumene nebesikholela kuyona kakhulu ukuthi mayisibuyile izoqhubeka nalapha egcine khona ukulekelela iqembu lethu. Sithi ke emndenini wakaNtuli unkosikazi abantwana ihlobo zonke nabangani umndeni wakaZungu imndeni yonke nezihlobo esixhumene nobongi abalandeli boSuthu maBeshankone nabathandi bezemidlalo nje eNingizimu Afrika yonke sithi mabaduduzeke kulesi sikhathi
Siyafisa ke nokho ukuthi umndeni sewunikeza ithuba nenhlonipho elifanele ukuthi bakwazi ukwenza yonke izinhlelo ezifanele, sibanikeze nethuba futhi lokuzila kulesi sikhathi ababhekene naso. Imininingwane yonke ke sizoyidlulisa ngesikhathi esifanele nangendlela efanele kubathandi bezemidlalo bonke abakhona. Sizonazisa futhi nanokuthi zithini inhlelo zo-memorial service kanjalo nokunye ke okubalekile ukuthinta ubongi. Siyabonga kakhulu. Abathandi bebhola bakuleli basale beshaqekile emva kokuzwa lezi indaba ezibhlungu. uNtulu besematheni ngenkathi eshadelwa uSinenjabulo Zungu oyisikhulu esiphezulu kuleli qembu nophinda beyindodakazi kaMengameli waleli qembu uSandile Zungu. Umdlalo wokugcina abonakale kuNtuli owawubanjelwe Moses Mabhida ngenkathi uSuthu luguqisa iCape Town City ngamagoli 3-2. uNtulu ugijima isikhathi eside kuGolden Arrows nalapho ezakhele khona igama ngokuhlohla amagoli wagcina esayinwa iMamelodi Sundowns egcina imtshelekisa kwiPlatinum Stars nakumaZulu FC kanti ubesegcina ngokusayina kumaZulu ngokusemthethweni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ondlela zimhlophe ziyaguqa ke besikuphathele zona namhlanje. Hlangabezana kanjani ithimba kusasa ngesikhathi esifanayo?